Ngibizela abantu ukuthi bazomela ngishawe ngizwe whatever mfethu wena buthi. Cause wena uyazi ukuthi unepower. Wanyazi kahle mina. But wayembizela ama boyfriend. Ukuthi kanjani lento le. Uyangazi wena. Uyangazi. Mina wangazi. So manje Mina wangazi na. Ngithi mina wangazi na. Mina wangazi na. Why wena ungafuni ngazo izini? Wawungafuni ngazo izini. Wawungafuni ngazo izini. Ngifuna impahla zami. Ufuna yakho la. Siswami. My brother uthe sibhalela thina. Wathi wena uneimpahla zakhe uthi ushiyeke na 2 pairs nje ile impahla ozithintanisayo la uhleli khona. Wamxoshwa wena la benihlala khona wathi ngoba wena kusebenza wena manje. Yena akasasebenzi. Wazini buthi? Angani. Yento ngizophendula ukuthi yena akhipha ama slip. La ezimpahla uzitshela ngazo. Kanti lesa sikhathi leso bongithengela zona bonga. Into ngifuna islip. Lesa sikhathi leso bongithengela zona. Wena unempahla ngala. Angithi wena uthi navula phela ngena phakathi ngikwazi ukuzithatha. Ning la. Awungasheshi kakhulu my brother. Ngathi nginabantu. Sanibona. Siyaphila njani mantata? Oh, nje ngicela sinokhe kakuhle. Cause manje kuzoba ngathi size ngokudla. Gogo. Sengizimisele nje. Ngiyangehle ehlisa umoya balela ngicela. Sanibona sisi kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi bengisacela uphumele ngaphandle mama. Ya uye. Sabona mama kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Igama lami nguLavas mama from Ijozi Bioscope ngihamba necrew yami la. Okay. Yebo bese ibhalele ngo my brother uyamaza ngithi. Ngiyamazi. Uyamazi? Umazi kanjani my brother? I-ex ya. I-ex yakho. Okay, ngicela uphumele ngaphandle sisi just ukuthi sihloniphe umnyango wakho. Ngicela uze ngapha. Ngazelanga lokho ukuthi mina ngi-ex yakho. Ngicela uze ngapha my brother. Yebo. Ngicela ukutshela my sister my brother ukuthi why sila njengamanje namhlanje. Okay, the reason nisibona ukuthi sila. Mangisa ngithi ngizolanda into zami mangisa ngedwa shop yena ungibizela abantu la. And then amadoda wakhe wona lawo iwona yenza ukuthi uqoshwa la mina kulomuzi lo. Ngilamadoda mina. Okay mama so ingakho manje uzubona mina ngidinga usizo kozini uyangihlula wena mangabe ukuthi ngiza la. Awuna into yakho uzoyithatha la. Ngibizela abantu ukuthi bazomela ngishawe ngizwe whatever mfethu wena buthi. Cause wena uyazi ukuthi unepower. Wanyazi kahle mina. But wayembizela ama boyfriend. Wayembizela ukuthi kanjani lento le. Yabona. Yona into enkotisayo ngawe le. Angifuni ukubeka isandla ngoba ngiyazi ukuthi ugcine ngizongena amapholisa le ndaba le. Uyangazi wena. Uyangazi. Mina wangazi. So manje mina wangazi na. Ngithi mina wangazi na. Mina wangazi na. Why wena ungafuni ngazo izini? Yini? Ungafuni ngazo izini. Ungafuni ngazo izini. Ngifuna impahla zami. Ufuna yakho la. Awuna into uzoyithola la. Ufuna into uzoyithola la. Kunampahla zakho. Ayikho uzoyithola la. Uzonyazana. Uzonyazana. Noma ngawuphi uzonyazana. Ufuna impahla zami. Uzonyazana. Usebenzisa wona ama-powers ukuthi bathatha uyazazi ukuthi umuntu wesifazane. Uzonyazana. Ufuna nikini. Okay, wow. Wawena ungibizela abantu wena. Wawungibizela abantu. Ngoba angisafuna wawungafuni ngazo. Wawungafuni ngazo. Okay, wawungasafuni ngiphi into zami. Ngiphi into zami ke. Ngiphi into zami. Awunandelela. Usho khona ukuthi wawubamba into zami. Awuphumela kimi. Ngicela ehlisa umoya. Angeke ngikwazi ukuphuma kusa phethe into zami. Ngicela uunderstand something. Ehlisa umoya balela msi. Ngifuna ukuva something kuye. Siswami. My brother uthe sibhalela thina. Wathi wena uneimpahla zakhe uthi ushiyeke na 2 pairs nje ile impahla ozithintanisayo la uhleli khona. Wamxoshwa wena la benihlala khona wathi ngoba wena kusebenza wena manje. Yena akasasebenzi. Wena wamgxotha la endlini yeni. Wathi ushiya impahla zakhe la. Makabuye ezolanda impahla wena uyamgxotha. Akafuni ngazo. Umthumelela ama boyfriend wakho amasha ukuthi makadile no my brother. Uyibona ife wena leyo nto xa uthi. Wazini buthi? Angani. Yento ngizophendula ukuthi yena akhipha ama slip. La ezimpahla uzitshela ngazo. Kanti lesa sikhathi leso bongithengela zona bonga. Into ngifuna islip. Lesa sikhathi leso bongithengela wena unempahla ngala. Angithi wena uthi navula phela ngena phakathi ngikwazi ukuzithatha. Yimi impahla. Yes yimi. Utshela abantu ukuthi wena uthini. Yimi ngithengele impahla. Awuna lutho unje. Unje. Awuna lutho. Yimbe ngikhokhele ngimangaza ukuthi namanje umasayilo wakho usayida nawe. Balela into enkorayo le. Okay, balela. Sonke lesikhathi lesibonga. Okay, bantu ngicela uunderstand something. Wow, sisi, ngicela nithule. My brother, le impahla zithenga usisi. Zazithenga usisi. Kodwa mina beyangithengela ngoba bebengangithanda. Kubeka kuthanda. Uyangithanda. So ke manje sharp ngoba mase sihlukene ke. Wayangangiphi zona ngihambe nazo. So benenza kanjani nina kula ekuthengeni because ngifuna ukunderstand kakhulu. Besiphilisana the reason mina bengingakwazi ukuthi ngikwazi ukuprovide kwezinye indawo. Ingoba
yena angathengi lutho la endlini ngithenga impahla ngithenga ukudla ngibhadala irent Obe uthenga ukudla ubhadala irent khuluma nawe Themba usayida naye sengikoshiwe lana ungibizela abantu and labantu ngikosho ukuthi Mr Jones Mr B angike nibambe le ntombazana ungazohlanyela thina hayibo sithiwe Mr Jones le ntombazana ngathi yahlanyela umthande kanjani umuntu kanje my brother sihlangane si right sonke umthande kanjani umuntu kanje mara beniphilisana sisi ejele nibambe le ntombazana nibambe le mntana yini kanjani kanje put it inside. Please close the back. Close the back. I wanna hear something. Sisi, into okay, mara sisi, uyasho my brother ukuthi beniphilisana. Yena bekabhatala irent, ethenga ukudla. Wena impahla. Besiphilisana. So ngoba siphilisana why namhlanje ungangiphi ke impahla? Ngoba ungithengele zona ungithanda. Mina ngi-understand. Ungithengele zona ungithanda. Ngibuyisele zona bag yike. Uthengele kuthanda. Engithanda. Mara sithi le impahla uthenga lapha ngithi. Zona bag. Ngimela niphume nabantu bani. Wena uzombhatala le mali bekayibhatala la. Yini? Uzoyizisa back half yakho ngoba ungathi yayi wena. Ayidlwi mahala. Uthandana naye. Ayidlwi mahala. So umbhatalele ukuthi bekalala. Babhadala. Wena benga enjoy ipipi yakhe mhlawumbe. Hayibo, yini? Ipipi yakhe benga. Ayikhontwa mahala la South Africa. Eyakhe ipipi ngiyamahala. No, awucacise. Phumani la kimi. Awuphume. Manje wayesombizela amadoda, wayesombizela abantu. Bengubizela abantu angithi nawe ubiza abantu. Nawe umbizela abantu. Nawe umbizela abantu buthi. Suka wena. So ngoba zathenga wasafuni nazo. Usho Yami mala ngithi thengile. Oh so le yakho bekabhatala ngayo ngicela niphumele bekalala nawe. Ngicela nimphumele kwami la. Ukuthi ngoba sengiphelele umsebenzi angiseyona indoda la kuwo. Guys mina bengithandi lento eyenzakala la. Hawu Themba. Cela uphume la kwami. My brother, Mr. Jones, Mr. B, I'm thinking because there's tenants here around. There's people that abaqashile lana. I think we need to go. Because manje I feel like we are no Themba nje mzakala. I feel like bale lami sizogcina sesikhozele irasi for abantu abalaya abaqashile and abanganasono ngayo yonke lento eyenzakalayo wena Brian yabo and thina mina nje ngizogaya advise A1 wena bale lami ngicela ukuthi okwamanje unazi into ongabuchintsha ngazo unayo indawo yokuhlala ngoba bekuthi ngathi kuyaphethe indawo nje bengisancenga nje kubafethu lapho nala usancekise emajideni mara umsebenzi akusabheda ngoba umsebenzi bengakawutholi nje ngisazama ukuthi ngihlanganise at least nami ngikwazi ukuthi ngizikhuphule ezindoda ngikwazi ukubona ukuthi kenzakalani ekugcineni. Wena my brother yabona into esingakunceda ngayo thina ezitho ngicela nje simele la egate ngoba singagcini sesigcwala la ejaratini labantu. Ngicela nje into esingakunceda ngayo wena my brother ezithina eziJozi Bioscope ukuthi mfethu at least sikuthole litohonyana lokuthi ubamba bambisi yabo until now uzube back on your feet. Angithi uyasho ukuthi manje khona bangane ngathi ngiphila nabo ngabulala kubo kwamanje. Mina nje ithina singakunceda siJozi Bioscope ukuthi ufumane isiphala okwamanje nje uyabo. Ngingabonga kakhulu ukuthi nawe ukwazi ukupick up elifini. Ngingabonga kakhulu bhuti wami. Mhlawumbe nale respect lena manje sengilahlekele. Ngaphinde ngithole back. Mara awuthami ngicela ukuku-advise on something. Yabona mawuthandana nomuntu nje yami. Ngicela uyifunde i-character yomuntu while you are working mawuthola umsebenzi. Ukuthi lo muntu lona is it someone that's going to be there when ngingasaspani. Because khona amanye amantombazana ngakuthanda because you have something. Maso iluza leyo nto abasayiboni value yakho uyayibona nje iqiniso ninjalo. Ngiyacela ufunde kuloko wena Brian. Ngizonilandela ngisacela nje ukuvala ishow. Mr Jones, can you please Mr B please put the car ngicela nimfake emotweni my brother lapho ngizonijoina njengamanje ngisavala nje ishow. There you have it bafethu. If now unenkinga lapha emakhaya mfethu ufila ngathi mhlambe kukhona intombazana obuvana nayo before or khona my brother obuvana naye before ovela ukugxothisa nje okwenja bafethu I hope niyafunda on Jozi Bioscope ukuthi kahle kahle izinto ezikanje zi affecta kanjani because yabona idignity ka my brother manje
seyi-affectekile. So mangabe unenkinga nawe mfethu ungalibali ukuthi usibhalele lapho ku-josiebioscope.co.za or usifollowishe ku-Facebook na ku-TikTok nayo zonke inkundla zethu zokuxhumana mfethu, or usibhalele lapho comment usho ukuthi mfethu ngiyanithanda ni-Josie Bioscope, keep on doing great work and sizoqhubeka senze umsebenzi omuhle. Ngiyanithanda lapha emakhaya. Thohlo.